kusho lamagama ukuthi kuzawundlula. Tshela makhelwane kuzawundlula. Hey meme sithi makhelwane kuzawundlula. Yima ngezinyawo umtshele umemeze uthi nalesimo lesi sizawundlula. Sizawundlula mntanami meme ake ulule inyawo zakho nje. Uthi nalesimo lesi sizawundlula. Uhlale phansi uthi kuzawundlula. Awuhlale phansi uthi kuzawundlula makhelwane. Kuzawundlula. Bangamane bahleke bayeke bahleke kwamanje. Kepha emva koba bahlekile kuzawundlula. Kungabonakala ngathi kunzima kuyeka kube nzima. Kuzawundlula. Kungabonakala ngathi angeke uvuleke lo mnyango. One day uzawuvuleka lo mnyango kuzawundlula. Kungabonakala ngathi le pain angeke izihambe, le pain angeke izishabalale, le pain angeke izisuke. Kodwa ngizela kuzoprofeta ukuthi lo pain izawunyamalala, lo pain izawuhamba, lo pain izawuncibilika, lo pain izawushabalala, lo pain izawuhamba. Kuzawendlula. Hey, nikhona enkonzweni abahleka wena, bahleka umuntu ongahlekiswa ngaye, abadelela wena, badelela umuntu orongo, ababhekela wena phansi, babhekela umuntu ongabhekelwa phansi, ngoba lesimo obhekene naso sizawedlula. Somebody say amen. Hlala phansi. Kuzawedlula. Hallelujah. Kuzawenza njani? Kuzawendlula. Okwamanje usemjondolo, hlala emjondolo. Kuzawendlula. Okwamanje awunamoto uhamba ngeenyawo. Bekezela nje uhambe ngeenyawo. Kuzawendlula. Okwamanje awutholi ngisho nabantwana bakubiza ngenyumba. Bekezela kuzawendlula. Okwamanje uhlala uthola ama-CV uwafaka ngapha nangapha awubizwa ndawo. Kuzawendlula. Okwamanje ufundisa ingane ayisebenzi usazondla. Bekezela kuzawendlula. Inkosi inibusise. Qedile sambeli semakhaya. Kuzawenza njani? Kuzawendlula. Yonke into ya expire. Naleya kakho into izawo expire. Neleya kakho inkinga izawo expire. Neleya kakho inhlupheko izawo expire. Nalesa kakho isifo sizawo expire. Phela ungakhohlwa ukuthi kunaJobe. Awuthi amen. Naye wake wabesenkingeni efana neyakho kwaphela. Khulumani ihlasi kwenza njani kwaphela? Memezane enkonzweni kwaphela. Go bahlekayo njengoba nawo bahleka namhlanje. Hey bakhuluma njengoba nawo bakhuluma namhlanje. Hey bahleba njengoba nawo namhlanje bakuhleba namhlanje. Anithi amen bazalwane. Baselebrate abanamadimoni abanosathane njengoba nakwena bayacelebrate namhlanje. Kanti abazi ukuthi lelifo elimile lizawendlula. Njengoba uhleli phansi ngibona ifu lehlupheko liyashifta manje. Ngibona ifu lesikweleti liyashifta manje. Ngibona ifu lesifo liyandlula lelifu. Awuvuma uthi amen. Tshela makhelwane ukuthi kuzawundlula makhelwane. Ungazibulali. Ungenzi njani? Ungazibulali. Kuzawendlula. Hallelujah. Asithandazeni. Phakamisa isandla phezulu. Yethi Baba, egameni likaJesu, ngiyabonga Mola Engcwele ukuthi namhlanje nalesimo engibhekene naso la siyandlula. Asimele ngenze inyawo phakamisa izandla. Awu Jesu, awu Jesu. Awu Jesu, sindisi wa ohlabelela. Ohlabelela. Awasikho. Phakamisa isandla usho kanjani?
Yesifana. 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 Usabheke phezulu usho kakhulu. Jesu umsindisi. Jesu umsindisi. Awuphakamisa izandla uma ngithi thu ngiqala ushaye lezandla umemeza haleluya. Umsindo ozoba uzawehlisa umoya. Ngithi 1, ngithi 2. Awushaye izandla umemeza haleluya. Shout hallelujah. Call upon the name of Jesus. Call upon the name of Jesus. Call upon the name of Jesus. Apostle Ibin Lovu is inviting you to join him live on Facebook and YouTube on the 12th of May 2025 at 7 p.m. He will be praying for you and reading your prayer request. You will be given an opportunity to call and ask for prayers. Facebook and YouTube live on the 12th of May 2025 from 7 p.m. Shalom. Viewers at home, let us remember that Apostle Ibin Lovu is hosting prophetic key services in the month of May. Therefore, the apostle is sending Lady Apostle Umadube to the following places. On the 3rd of May 2025, the Lady Apostle will be hosting the prophetic key service in Kumbu at the Town Hall at 10 a.m. On the 8th of May, Lady Apostle will be in Middleburg at Adelaide Tambo. The service will begin at 10 a.m. We will be at the community hall. On the 10th of May, Lady Apostle will be in Emelo Church. The prophetic key service will begin at 10 a.m. On the 12th of May 2025 at exactly 10 a.m., the Lady Apostle will be in Davidson in Victor Ndlazulwane Hall. On the 14th of May at 10 a.m., the service will be at King Williamstown at Eskenjana Hall. On the 15th of May, Lady Apostle will be in Port Elizabeth at Daku Hall at exactly 10 a.m. On the 17th of May, Lady Apostle will be in Eshowe at the Town Hall. The prophetic key service will begin at 10 a.m. People of Carolina, be ready, for the apostle himself will be coming to Carolina in full glory. He will be arriving at Eslobela. The apostle will be with you at 10 a.m. sharp at Slobela Hall on the 22nd of May. Then on the 30th of May 2025, we close it with Bulwa. Lady Apostle will be in Bulwa at the Town Hall at exactly 10 a.m.
Bring portion of soil from your yard. Bring documents, CVs, IDs, bank card, whatever you need the Lady Apostle to bless for you. Inkonzo enkulu yokukhulekela imindeni. Baba umpostoli uyasimema uyasibiza sonke ukuthi asipheleleni khona lapha yana eDurban ku number 425 West Street ngesikhathi sika 10 o'clock ekseni. Yilapho ubaba umpostoli ayobekhulekela imindeni. Ibhlungu into enzeke emndenini kubhlungu ukuthi nibe umndeni ongezwani, umndeni oxabanayo. Uthola ukuthi emndenini kuphumelela umuntu munye cha, bonke abaphumeleli. Bonke izinto zabo zivalekile. Nithole lezo simo leso sesinifake ekutheni anisakhulumisani anisangenelani. Kubhlungu ukukhulisa abantwana abangakwazi ukulalela njengomzali. Yingakho ke yathi ubaba umpostoli ngesonto ekseni ngaqala ulenza iphutha. Uyakucela ukuthi wena butha wonke umndeni wakho sizohlanganyela kule nkonzo ngo-10 o'clock ekseni eThekwini. Kanti abantu baseJohannesburg nani ngiyobe nginilindile lapha enumber 39 School Street. Yilapho sobe sithi amathambo kaHezekiya awahlangane, imindeni ayizwane, imindeni ayiphumelele. Bese kuyothi ngayo umhla ka-11 abantu base-Edendale, abantu base-Pietermaritzburg abamlindele ubaba umpostoli ekseni ngo-7. Yiyo le nkonzo yokukhulekela imindeni. Yenzani sure ukuthi uza nomndeni wakho niyaphelela enungayishiyi inhlabathi yasekhaya. Kanti abantu base-Soshanguve namaphethelo ngiyobe nginani ekseni ngo-8 ngizele khona ukuzokhulekela imindeni. Kanti-ke nakuwo wonke amasonto kababa umpostoli le nkonzo yokukhulekela imindeni iyobe iqhubeka eNelspruit, iyobe iqhubeka ePort Elizabeth, iyobe iqhubeka eMelo nakuwo wonke amabandla kababa umpostoli. Vukela esontweni eliseduze nawe ngayo umhla ka-11 May kuyobe kuyona le nkonzo yokukhulekela umndeni. Phatha impahla zabathandiweyo bakho, baphathe labo khona ukubaphatha, sihlanganyele kanye nawe sikhulekele ikhaya lakho. Kanti-ke abantu bakamhlushwa abangilindele ngiyeza lapha esontweni lethu, kodwa ngiyofikela lapha kwaMhlushwa Community Hall, ngiyofikele eholweni, ngiyobe ngikhona ekseni ngesikhathi sika 10 o'clock ngizele khona ukuzokhulekela yona imindeni ngayo umhla ka-18 kuMeyi. Bese kuthi ngomhla ka-25 ngiyobe nginani bantu basepulekwane ngithi imindeni ayihlangane, imindeni ayiphakame. Angeke ukuthi lento ebiyenzeka kogogo bakho iqhubeke yenzeke kuwe. Angeke lento yenzeke kuwe iqhubekele esizukulwaneni sabantwana bakho. Sithi iqalekiso zomndeni ayinqamuke, imindeni iphakame, asihlangane khona. Shalom Christian Fellowship Ministries, under the leadership of Apostle Ipin Ndlovu, has launched an online store, making it easy for you to receive your prophetic material at your doorstep. In and out of South Africa, distance is not a barrier. All you have to do is log into our store on www.shalomonline.co.za. Select your product, view your cards, and enter your name as well as your address. Pay directly on our website and your order will be delivered to you. For any delivery problem, call our call center, which is available 24 hours on 087 551 3462. Please double check your address when placing your order to avoid confusion. Be on alert for scammers. Only use websites which is mentioned above. Shalom. Apostle Ipin Ndlovu will be hosting Super Tuesday and Wednesday services. On the 20th of May, the Apostle will be hosting a Tuesday service at the Durban Church branch. Uyobe enza inkonzo yabantu abangahambi. Then on the 21st of May 2025, the Apostle will be hosting the very same service at the Pietermaritzburg branch at 10 a.m. If you have difficulty in walking or know anyone who is facing a challenge with walking or have very painful feet, bring them to these services on the 20th of May if you are around Durban, or if you are around Pietermaritzburg, bring them on the 21st of May 2025. Both these services will start at 10 a.m. in the morning. Don't miss out. Shalom. Ngifuna ukuphakamisa ugcobo likababa umpostoli noma umpostoli ngoba ngolesihlanu umhla ka2 khona itoho ngiyoqala kulona kanye nengane yami sobabili. Bazalwane ngafika la ekhaya last year ngoJanuary. Ngaqala ukusebenzisa izinto zala ekhaya
angifunda i-matric qala ngoJanuary ngangigula ke bazalwane kuthi njalo bengabe ngiyobhala ngigula ngiwa yabo ngiphathwe ekhanda ngabhale ngize ngigodukiswe nasesikoleni kuthe last day ngoJune ngeza la ekhaya ke ngalandela uma ngeza ngale ekhaya ngafika ngathenga i-product ngafika ngathenga usawoti ngathenga nekhandlela yepeni bazalwane ngathi ngiyobhala bazalwane ngageza ngawo usawoti and ngithe ngibhala bazalwane kwangaba khona lutho akuzange ngiphathe ikhanda ngizange ngiquleke ngabe yimina nje ngabhala kahle ngaphasa futhi ngizobonga nje kakhulu kuthe ngoNovember sengibhalela ifinal bazalwane ngaphuma no-diploma bazalwane ngiyabonga kakhulu ngiyabonga bazalwane mina ngifikele ekhaya ngigula bengiphila ngokugula usuku nosuku kwenzeka lishona ilanga ungakwazi ngisho ukuvuka ngathanazela nje ubaba umprofethi wangibeka izandla ngaphila njengoba ngikwazi ukuhamba namhlanje bengiphathwa ikhanda zonke izinsuku kodwa nje ngabe kwizandla la ekhaya ngaphila namhlanje ngiyakwazi ukuvuka ekseni bengingasakwazi ukuvuka ngingakwazi ukwenza lutho ngiyabonga ngoqobo lababa umprofethi amen ngathenga usawoti nekhalenda ekhaya besihlala ngokungazwani cabana ngangokuba bekungafuna umuntu uphuma isidumbu ngathenga ikhalenda nosawoti akusekho lutho ekhaya sekumnandi siyaphela besihlushwa yimnenke amaselesele yonke into yesilwane ongayicabanga kodwa akusekho lutho nanokuthi ke ngibonga ukuthi ngoJune 1 khona okuhle nje okuzayo ekhaya siyabonga kakhulu siyabonga hayi mina ke kodwa omunye wodade wethu siyabonga ngathi ngaqhubeka njalo Bantu basemzindo umpostoli iBhindlovu uzobe eze kunina kule nyanga yangoMay 2025 uyafikela eJolverton Community Hall ngo-10 ekseni mhla ka-1 kuMay 2025 kuthi mhla ka-15 kuMay umpostoli uyobe ehambela abantu basesikhawini uyofikela eNew Hall eduze naseThokoza Clinic ngo-10 ekseni Imthandazo yenu isizwakele bantu bakwanzimakwe. Umpostoli uza kunina ngomhla ka-16 kuMay 2025. Uyafikela khona lapha eLatshoda Community Hall. Inkonzo iyoqala ngo-10 ekseni. Mase kuthi mhla ka-17 kuMay 2025. Uyafikela khona lapha eGreytown, eKing Edward Ground. Inkonzo iyoqala ngo-10 ekseni. Le mimoya elapha kulela khaya lakho seyiphelelwe isikhathi. Kuzojika izinto empilweni yakho obekuboshwa abathakathi kuyoqaqeka. Le mali engahlali ekhaya lakho, lezinto ezihamba phezulu kwendlu yakho, lo muzi wakho othi uyawakha awupheli. Usuhambe kakhulu ukhipha imali kodwa awunasixazululo. Phatha u500 rand. Umpostoli uyokunika insebenzo ezokusiza ikuxoshele nale moya ehamba kulela khaya lakho. Woza kule nkonzo umpostoli uyokukhulekela akhulume nesibusiso phezulu kwakho. Wena uyophumelela. Phatha umhlabathi wakho segcekeni, umpostoli akhulule ikhaya lakho. Ungakhohlwa ukuthi ikhona i1-on-1. Mawufisa ukuhlala phansi nompostoli ukhulume ngesimo sakho, akuhlolele ngokwakamoya. Mawudinga eminye imininingwane, fonela i-call center yethu. Inamba zikhona ku-screen. Shalom. Akekho umuntu obaluleke emhlabeni njengomuntu wesifazane. Namuhla kunamakhaya, kunemindeni kungenxa yomuntu wesifazane. Kodwa futhi akekho umuntu othwele nodonsa kanzima njengomuntu wesifazane. Akekho umuntu onyatseka nocindezelekayo njengomuntu wesifazane. Yingakho ke ngiyakumema kule conference yabantu besifazane engihlelile ngithi buya mama, buya sisi wami, buya dadewethu, buya mntwanami, sizophakamisa into yakho. Sihlale sonke ubusuku bonke silungisa isimo sakho. Ngiyobe ngikhona ke ngaye umhla ka-30 lapha eThekwini
laphayana ebandleni lethu e425 West Street ngesikhathi sika 6 kuyoze kuse ekseni. Yilapho siyobe sikhuthazana khona njengabantu besifazane, sicushisana ngendlela eya empumelelweni, sicushisana ngendlela yokuphuma ezimene esesibhekene nazo othola ukuthi zisidonsela emuva empilweni. Ngayo umhla ka30 kuyobe kulesihlanu. Ngiyacela ungahlala ekhaya. Whether ushadile noma ushadanga, whether umfundisi noma umamfundisi noma umprofetikazi, lenkonzo ngiyenzele wena yokuthi size sizobamba isandla sakho sikonyule kulomgodo ongene kuwona, size sizobamba isandla sakho sithi impilo iyaqhubeka iyaphambili. Kanti abantu baseGauteng namaphethelo abangilindele bona ngiyeza ngizobe nginani ngo10 o'clock ekseni ngaye umhla ka31 May ngiyobe ngikhona lapha ya enumber 39 School Street. Sithi alihlobo imqhele yethu, asilungisana imqhele yethu kule nkonzo, kule Women's Conference ka2025. Kanti ke nani bantu baseNaspoti ngiyobe nginani ngayo umhla ka9 May kuyobe kulesihlanu. Ngiyofikela khona lapha yana esontweni lethu leli lapha ngakwi base army yamasoja ngaso isikhathi sika 6 ntambama kuyoze kuse uhleli noMadube. Angeke uhlale nami impilo yakho remain the same. Kanti ke ngiyoba nalo ithuba le one on one nabo abantu besifazana bathi mama sifuna ukuhlala phansi nawe cubungule isimo sethu sika moya. Fonele call center njengamanje ubhuke isikhala se one on one yakho. Asipheleleni sihlangane khona. Lady Apostle Ndlovu uMadube is bringing you mirror services in the month of June, alongside with the one and only Apostle Ibin Ndlovu. On the 7th of June, the Lady Apostle will be in Randfontein at Ramusa Hall at 10 a.m. On the 12th of June, the Lady Apostle will be in Klerksdorp at Joburton Hall at 10 a.m. On the 13th, the Lady Apostle will be in Vereeniging. She will be arriving at Soltodeti Hall at 10 a.m. Then on the 14th of June, the Lady Apostle will be hosting the mirror service in Rustenburg. She will be in Kabane Hall. Then on the 19th of June, the Lady Apostle will be in Kwanongoma at the Multi-Purpose Hall at exactly 10 a.m. On the 20th, the Lady Apostle will be in Mbazwane at the Multi-Purpose Hall at 10 a.m. Then on the 21st of June 2025, the Lady Apostle will be in Mduba at the Town Hall. The service will begin at 10 a.m. People of Potchefstroom, be ready to receive the Lady Apostle. For on the 27th of June 2025, she will be hosting the mirror service in Potchefstroom at Borough Grounds. The service will begin at 6 p.m. to 6 a.m. in the morning. It will be an all-night prayer. Then on the 28th of June, the mirror service will be in Stanger at the Town Hall. The service will begin at 10 a.m. Don't miss out. Don't forget to bring a small mirror when coming to the service for the Lady Apostle to disconnect you from any monitoring spirit. You can also register for a one-on-one session when you arrive at the service. For more information, call our call centers. Numbers are on your screen. Shalom. Apostle Ibin Ndlovu is inviting you to join him live on Facebook and YouTube on the 12th of May 2025 at 7 p.m. He will be praying for you and reading your prayer request. You will be given an opportunity to call and ask for prayers. Facebook and YouTube live on the 12th of May 2025 from 7 p.m. Shalom. Hlala phansi endaweni yakho. Ispirit asingilande. Kwenzeke nonyaweni ma. Lovelelwa ivuvukalela. How long? Ungakhona ukuphakama mama ngibona ukuthi uhamba kanjani. Kunzima ukuphakama. Siboneni ukuthi kwenzekani ngala. Thank you. Oh, kufanele uphinde ube nenduku. So induku yenzani? Yakbalance. Ikunikeza amandla ngoba nawe uyihambela wena wedwa
angikwazi. awukhona. Hamba ngenduku yakho ngibona ukuthi uhamba kanjani ma. Hamba nje, hamba nje. Hamba nje ngizobona ukuthi uhamba kanjani. Sibhekene nesimo esenjani. Hamba nje mama. Lwenzani lolu nyawo lakho liyapaina ne? Yalapha kumama. Yalapha kumama. Chika ma. Alright, khuluma nami ke ma. Asikhulumeni. Ngikubonile ukuthi uhamba kanjani, uhamba kanzima kumele ubalance ngenduku. Right now njoba ngikhuluma nawe, ipain ikuphi? Ila. Ihleli lapho. Yebo. Kuvele kwayijikela kwabanje. Yebo. Sewunesikhathi esingakanani kulesimo? Elesithathu lesonto. Elesithathu lesi. Yini esanda kwenzeka? Elesithathu lelisonto. Yebo ba. Uyile kudokotela? Ngavuka ngolesibili ngaya kumsomluko. Wayesethi ubonani dokotela? Ay, angazi asho ngolutho. Naye ufike waxakeka. Yebo. Bengekabonela ukuthi umuntu owenkosi. Mara ke ngixoxela istory ngawe. Yebo. Wena uphilisani kahle nabo makhelwane bakho? Yebo kunjalo. That is why Silas khona. Kunjalo ba. And lento bakubekele yona egedeni, uyinyathele egedeni. Yeah. And if you can remember, lento yenze uthena unyathele, wezwa ngathi uyenyela. Yebo kwabanjalo ngempela. And ngalesikhathi uzwa ngazathi uyenyela, lolu nyawo lakho balithathile bebele ukukhongozele ngebhodlela. Balifaka phakathi ukuze libole lube kanje. Amen. Aim ukuthi lolu nyawo linqunywe. Lolani izandla zenu kuya. Angiqale lapha egedeni lakhe. Lento le ngoba isasekhona, and every time you go in and go out still uyanyathela lento. That's why unyawo lakho luba worse and worse, worse and worse, worse and worse. Uzophila namhlanje. Le ndlela abakubona uphuma ngayo bazomangala indlela ozobuyela emuva ngayo. Jesus. Boze sizosebenza kahle. Step number 1, icathulo zakho ayisale phansi. Lapha yana egedeni lakhe lulana izandla zenu niyilulele kuye. Ngiyangena lapha ekhaya lakho, lapha egedeni lakho. Donsa lamabhodlela, ngidonsa nale mess, ngidonsa nale inalithi. Ngidonsa nala makhandlela lamnyama. Ngivala leli ngcwabe engilibonayo selivuliwe. Jesus. Ngistopa nale theater. Yes Lord. Lokufanele kuyo amputate kulolu nyawo. Yes Jesus. Ngidonsa zonke lezi zinto lapha egedeni lakho. Right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Zonke lento lecishe lapha kuleli yakhe. Ngiyayikhipha ngibuyisela kubanikazi bayo. Right now in the name of Jesus. La kulolu nyawo olwanyathela ngidonsa yonke lento natho ke lento ngiyayidonsa right now. Healing is taking place right now. I speak restoration of the nerves. I speak restoration of the strength of that foot in the mighty name of Jesus. Kunentesele. Oh, mighty name. Sayizwe pain. Angishayizwa. Sayizwe. Asana. Come on, somebody clap hands for Jesus. That's the power of the Holy Spirit. Cela kukubambela induku yakho. Sewuyakhala mfethu.
This lady fell. Look at that. Look at that. Look at that. Strength is back. There are tears of Chika, ma'am. joy. Tears of joy. Asamba, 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 mama. Asamba, mama. Glory, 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 glory. Sewuyakhona ukuhamba ungabhalansi. Kuyahambeka. Sekuyahambeka impela. Kuyahambe. Ungaphinde uyojika nje lapha. Yebo. Angeke uwe. Hayi ngeke. Hamba mama. And you are completely healed. Amen. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Jesus. In the name of Jesus. Inkonzo enkulu yokukhulekela imindeni. Baba umpostoli uyasimema uyasibiza sonke ukuthi asipheleleni khona lapha yana eDurban ku number 425 West Street ngesikhathi sika 10 o'clock ekseni. Yilapho ubaba umpostoli ayobekhulekela imindeni. Ibhlungu into enzeke emndenini kubhlungu ukuthi nibe umndeni ongezwani, umndeni oxabanayo. Uthola ukuthi emndenini kuphumelela umuntu munye cha, bonke abaphumeleli, bonke izinto zabo zivalekile. Nithole lezo simo lezo sesinifaka ekutheni anisakhulumisani, anisangenelani. Kubhlungu ukukhulisa abantwana abangakwazi ukulalela njengomzali. Yingakho ke yathi ubaba umpostoli ngesonto ekseni maqala ulenza iphutha. Uyakucela ukuthi wena butha wonke umndeni wakho sizohlanganyela kule nkonzo ngo-10 o'clock ekseni eThekwini. Kanti abantu baseJohannesburg nani ngiyobe nginilindile lapha enumber 39 School Street. Yilapho sobe sithi amathambo kaHezekiya awahlangane, imindeni ayizwane, imindeni ayiphumelele. Bese kuyothi ngayo umhla ka-11 abantu base-Edendale, abantu base-Pietermaritzburg abamlindele ubaba umpostoli ekseni ngo-7. Yiyo le nkonzo yokukhulekela imindeni. Yenzani sure ukuthi uza nomndeni wakho niyaphelela enungayishiyi inhlabathi yasekhaya. Kanti abantu base-Soshanguve namaphethelo ngiyobe nginani ekseni ngo-8 ngizele khona ukuzokhulekela imindeni. Kanti-ke nakuwo wonke amasonto kababa umpostoli le nkonzo yokukhulekela imindeni iyobe iqhubeka, iyobe iqhubeka eNelspruit, iyobe iqhubeka ePort Elizabeth, iyobe iqhubeka eMelo nakuwo wonke amabandla kababa umpostoli. Vukela esontweni eliseduze nawe ngayo umhla ka-11 May kuyobe kuyiyona le nkonzo yokukhulekela umndeni. Phatha impahla zabathandiweyo bakho, baphathe labo khona ukubaphatha, sihlanganyele kanye nawe sikhulekele ikhaya lakho. Kanti-ke abantu bakamhlushwa abangilindele ngiyeza lapha esontweni lethu, kodwa ngiyofikela lapha kwaMhlushwa Community Hall, ngiyofikele eholweni, ngiyobe ngikhona ekseni ngesikhathi sika 10 o'clock ngizele khona ukuzokhulekela yona imindeni ngayo umhla ka-18 kuMeyi. Bese kuthi ngomhla ka-25 ngiyobe nginani bantu basepulekwane ngithi imindeni ayihlangane, imindeni ayiphakame. Angeke ukuthi lento ebiyenzeka kogogo bakho iqhubeke yenzeke kuwe. Angeke lento eyenzeke kuwe iqhubekele esizukulwaneni sabantwana bakho. Sithi iqalekiso zomndeni ayinqamuke, imindeni iphakame, asihlangane khona. Bantu baseSwatini sife sakangwane nangumine ngiyeda ngitalapha eSwatini ngaye umhla ka-6 of June 6 of June ngiyofika Nzambama ngo-6 inkonzo yaqala ngitothandazela abantu ngitoqosha buthakathi lebendwe phakathi ekhaya lakho ngoba lelo khaya lelo liyasinza lisinza mina ngilibuka ngilapha lelo khaya lelo ligijima natinto phezu kwemathayele lelo khaya lelo ngisho negrosa ayihlali niqaleka niqabane nodwa ngoba nesicitho basifakile kulelo khaya lelo khaya lelo kukhala ngisho netilwane longakade fuyanga kanti-ke ihlupheka ibophile kulelo khaya lelo njengoba ngita ngikulethela inkonzo yelitshe lelitshe leli ngizofike ngikuphe lona ubuyele nalekhaya uyothi na ufika nalekhaya uthandaze bese uliphonsa phasi kuyophahlaka amabhodlele ebathakathi kunemabhodlela avala imali yakho kunemabhodlela avala inhlahla yakho
kunemabhodlela avalene nebantwana bakho. 6 June ngiyete eSwatini kanti sinemabhasi ibhasi oqala into osukele office lethu lelaphayana eMbabane ibhasi esibili into osukela eStegi eoffice lethu ibhasi esithathu into osukela eNhlangano ngicela nisheshe nihambe niye ema-ofisi nobhalisi ukhwela mahala lamabhasi inkonzo enkulu yokutophahlata nokutoqosha labathakathi labagidza lapha ekhaya lakho naphezu kwebantwana bakho ngiyeda mina ngizokuqoshela bona phatha umhlabathi wasekhaya ngitothandazela ujike nawo. God bless you. Apostle Ibin Ndlovu is inviting you to join him live on Facebook and YouTube on the 12th of May 2025 at 7 p.m. He will be praying for you and reading your prayer request. You will be given an opportunity to call and ask for prayers. Facebook and YouTube live on the 12th of May 2025 from 7 p.m. Shalom. Izinto zakho lapha ekhaya zivalekile. Sewuzamile na uthi uvula lokhu kuvaleka lokhu. Na uthi wenza lokhu kuyamoshakala. Ingakho ke baba umpostoli ukulethela inkonzo kaKhiye prophetic key service lezo bikhona kule nyanga yonke kaMeyi. Lokhiya kulethela wona iwona lozovula ngawo umshado wakho. Lokhiya kulethela wona iwona loyovula ngayo ibhizinisi lakho. Kunini uzama kuqala akuqaleki. Uma sewuqalile akuyi phambili. Uma sewuqalile awukhoni nokuphetha lento oyiqalile. Ingakho ke ubaba umpostoli kumema mbukeli wami lapha ekhaya yathi hlanganyela naye kuzo zonke inkonzo zale nyanga kaMeyi lapho azobe kulethela khona ukhiye wokuvula ku-destiny yakho. Abantu base-Butterworth abamlindele ubaba umpostoli uzobe khona lapha ya ku-Colored Ground elapha ku-location 16 eFieldman ngaye umhla ka-2 kuMeyi uyobe khona ubaba umpostoli kuyobe kungolesihlanu inkonzo kuyoba ubusuku bonke avula izinto zakho avula ifuture yakho avula nalokho okuqalile okuhlulekayo ukuthi kuqhubeke kuye phambili kanti abantu basengwavuma naba bamlindele umpostoli ngaye umhla ka-9 kuyona lenyanga kaMeyi nakhona kuyobe kuyinkonzo yobusuku bonke la athi umpostoli akuqaqeka maketango kuvuleke izinto zakho abaphumelele phela labantwana sebefundile baqedile kodwa umsebenzi abawutholi woza kule nkonzo ye-prophetic key bese kuthi abantu base-Bakersford ngayo mhla ka-23 abamlindele ubaba umpostoli uyobe khona lapha eTubatsi Plaza nakhona kuyobe kuyinkonzo yobusuku bonke ngicela ungaphuthelwa ile nkonzo nazi ezinye indawo ubaba umpostoli azoyihambela abantu base-Witbank uyobe khona lapha eLinville Community Hall ngaye umhla ka-29 kuMeyi ubaba umpostoli abamlindele kanti abantu base-Mariti Stadium nakanjani ngiyacela bantu base-Calcutta abantu base-Bushbuckridge akhona uKaiserview asipheleleni lapha eMariti ubaba umpostoli asilethele wona lokhiye wokuvula izinto zethu kanti naye phuma lapho uyobe seyakhona engodini kwaBhokeni ngaye umhla ka-31 ubaba umpostoli uthi akuvuleke izinto zakho ukulethele lesikhiye sempumelelo bese kuthi abantu base-Phalaburwa Community Hall uyobe khona ngaye umhla ka-24 kuyo inyanga kaMeyi ungaqali uphuthelwe bese kuthi nabo abantu base-Kokstad abamthole ubaba umpostoli ngomhla ka-3 kuMeyi inkonzo yokuvula uyobe kulungisele yona le package yakho ka-500 ulungisa nje lomnikelo ka-500 uhamba kanye nalokhiye uyowuthola phakathi kwipackage yakho wokuvula izinto zakho. Your life will never be the same again. Bantu basePhongolo nani umpostoli akanishiyanga ngaphandle kule nkonzo yokuvula ukhiye uyobe nani umpostoli ngomhla ka-8 bese kuthi abantu basehluhluwe nabo umpostoli uzobe nani ngomhla ka-10 kuMeyi uyofikela lapha yana ehluhluwe ePhumlani Hall. Hlala ngifundisa ukuthi mayenziwe into ayiphohle lento ngithi ayiphohle kakhulu niyaphuma la kuyi hayi wena bani akufuni ukuphuma awufuni akufuni ukuphuma uzomenzani ngizovala amadlebe
Nizomvala amadlebe. Ngivala amadlebe. Nimfakele lapha emandlebeni. Ngivala amadlebe. Nimfakele. Yini mina? Ngitshethuse kakhulu mntana. Ngitshethuse kakhulu mntana. Hayi lo mntana lona. Lo mntana lo ngitshethuse kakhulu. Utshethe ufundisiwe lo mntana lo. Hayi lo mntana lona. Ufuna ukuvusa kubo lo mntana lo. Ufuna ukuvusa kubo uzothenga imoto lo mntana ngeke. Miyekeni lo mntana ngeke. Miyekeni lo mntana kuhlale kuyena. Miyekeni lo mntana. Umfazi noma uyindoda noma isilwane wena. Mntana mina. Ngeke mntana. Uyini wena? Uyena ophilisa. Ngithi uyini man? Ngiphila kancolo bakina lo mntwana lo. Ubani wena? Ngeke. Ngithi ubani wena? Ngeke mina ngeke ngihambe mina. Angeke wami. Ngeke mina Ngeke ngiyashisa manje. Ngeke gogo mina. Ugogo. Gogo. Why umfala amandlebe? Gogo omncane mina. Why umfala amandlebe? Ngeke mina ngivumi lo mntwana. Why umfala Lo mntwana angifuna mina lutho. Angifuna mina lutho lo mntwana we. Angifuna mina lutho lo mntwana lo. Ngeke mina ngiphume. Umvale amadlebe. Umvale amadlebe. Ngifala amadlebe nje lo mntwana. Ngeke mina ngiphume kuyena. Lani sandla senu. That's good. Lulani sandla senu kuyi. Bambele izinyawo lephansi. Okay, bambe izinyawo, akasuke. Bambe inyawo, mphe mic. Lulani sandla senu kuyi. Shashani phumela kuyi. Ethe hambani. Ayibonde lento na. Ukhulumani. Ikamani. Senamini. Ngihamba ngemfuleni. Ngiyohlala emfuleni. Wena uzohlala emfuleni uyisilwane yini? Ngiyohlala emfuleni. Uyini? Ngiyohlala emfuleni lengabe kwakhona. Ngiyohlala emfuleni lengabe kwakhona. Uyini wena? Ngeke mina. Ngogogo mina. Ngeke Ugogo ohlala emfuleni. ngabe kwemfuleni nje. Angisabe kwemfuleni ngeke ngiyenda. Ngiyohlala emfuleni. Ngiyahamba. Uyahamba manje. Ngiyahamba. Ungaphinde ubuye ke. Emfuleni. Awavuleke amandla. Ngiyohlala emfuleni ngeke. Kanti umuphi lo mfulo? Wangakuphi lo mfulo ohlala kona? Ungahlehli manzini. Wangakuphi lo mfulo ohlala kona? Hey, ngehla kwasekhaya. Wangenhla kwasekhaya. Ngeke ngiyohlala emfuleni. Ngeke. Khiphani ke into zenu. Ngeke. Nalezi lapha emandlebeni. Hamba ngiyohlala emfuleni. Emandlebeni bomfakele. Bengivala amadlebe. Umvale ngani? Umvale ngani? Bovale ngani labandlebe? Thetheleni iphume lento. Khiphani lezi zinto ezilapha emandlebeni. Khiphani lento lapha emandlebeni amanzi. Faki mic. Khiphani lento lapha emandlebeni. Khipha. Faki mic. Khipha lento lapha lamandlebe. Khipha. Take it out. In the name of Jesus. Khipha. Ayiphohle kakhulu ihambe. Ayiphohle hamba. Buyela khona emfuleni. In the mighty name of Jesus. Ngiyakhuthaza lapha ekhaya ukuthi ke unikele nawo umsebenzi. Kanti ke ukunikela mntanami kuhle kakhulu ngoba kulesibusiso. Njengoba ngikhuluma nawe wavalwa emalini, labantu abakuvale ngemali basebenze ngemali yakho ukuvala wena emalini. Ngicela ukuthandazela isimo sakho seyimali. Wena ngabe ukude kabi ngabe imali ivulekile. Wena ngabe sewakhile ngabe imali ivulekile. Wena ngabe walotsholo walobola nangabe imali ivulekile. Nale moto ohlala uyihalela uyithandazela ngabe seyaba khona nangabe imali ivulekile. Inkinga obhekene nayo ukuthi bakuvalile emalini uvaliwe. Hayi ukuthi awunangqondo, ingqondo ikhona nedi bakuvalile. Yimi lo engizokuvula emalini. Angiphinde ngicela nje ulungise nje umnikelo wakho ka 500 rand udeposit kule account engiqeda kukhomba yona manje. Na uqeda ukudeposita ungisendele i-deposit slip. Le deposit slip le ngizoba ngila futhi esitudio ngiyoba ngikukhulekela lapha ekhaya. Ngiyokukhulekela ulapho ekhaya. Ngiyokukhulekela mina.
ngiyokhulekela ngiphinde ngugeze lezandla ngugeze lento evala imali ngugeze lento ethatha imali just an offering of 500 rand umnikele lo deposit it. May you please nibe careful ngama-account akufacebook la wrong. May you please nibe careful ngabantu abatifakana imali kuma-Shoprite. Thina sisebenzisa ama-Shoprite nama-Spar sisebenza nge-FNB account. God bless you. Usaphakama uyodeposit umnikelo wakho. Apostle Eben Ndlovu is bringing you a mirror service, Inkonzo Yesibuko, where you will be disconnected from every monitoring spirit monitoring you and your family. This is what you are required. Bring a small mirror when you are coming to these services. The apostle will break these mirrors on your behalf. By the time that mirror is broken, you will be disconnected from that mirror that the witches are using in their shrines and altars to stop you from reaching your destiny. On the 5th of June, the apostle will be in Vryheid at Beguzulu Hall at 10 a.m. On the 7th of June, the apostle will be in Barberton at the town hall at 10 a.m. Then on the 12th of June, the apostle will be in Soshanguve at the church branch at exactly 10 a.m. On the 13th of June, the apostle will be in Mzimkhulu. People of Mzimkhulu, be ready to receive the apostle at exactly 10 a.m. He will be arriving at Mzimkhulu Hotel. On the 14th, the apostle will be in Matatiela at Harry Kwala Hall. On the 19th, apostle will be in Tanin at Nkowankowa Community Hall at 10 a.m. People of Mpumalanga, on the 21st of June, be ready to receive the one and only Apostle Eben Ndlovu at Chochocho, Kwamanzini Community Hall. People of Bushbuckridge, let us all be ready for the apostle. Then on the 20th, the apostle will be in Janfes at Tlatlolanang Community Hall. The service will begin at 10 a.m. Then on the 27th of June, apostle will be in Welezane Hall at 10 a.m. Don't forget to bring a small mirror when coming to this service for the apostle to pray and deliver you from every monitoring spirit. Book for a one-on-one session when coming to the service. Don't forget to bring portion of soil from your yard. Abuseko Ubunzima. Viewers and listeners, please pay attention, for there have been changes of location to certain prayer rooms. In Pretoria, our prayer room is now at 296 Prime Tower Building, corner Lillian Goy and France Street, next to Hungry Lion, office number 211 on the second floor. In Germiston, our prayer room is at Rand Road, Georgetown, next to the garage at shop number 12. That is Germiston. Then in Newcastle, our office is now at 69 Scott Street, next to Home Affairs, office number 5. We are no longer at office number 4. Do visit our prayer rooms, state your situation, and our prayer room coordinators will gladly assist you. For any more information, call our call centers. Numbers are on your screen. Shalom. Uthi ubaba umpostoli angeke imehlule lento abakwenze yona. Uma asho kanjalo, ngikhumbuza wena mbukeli wami lapha ekhaya ukuthi ubaba umpostoli sewuyatholakala njalo ngoLesibili lapha ya ku number 425 West Street at Durban ngo-10 o'clock ekseni. Inkonzo zangoLesibili seyibuyile, inkonzo yokuthandazela abantu, inkonzo yokuphulukisa abantu, inkonzo yokukhipha imimoya kanye nazo izilwane ezihlasela abantu ngoLesibili. Kanti ngoLesithathu abantu basePietermaritzburg namaphethelo nabo bayakwazi ukumthola ubaba umpostoli ngaso isikhathi sika 10 o'clock ekseni. Bese kuthi-ke ngamasonto hlanganyela kuwo wonke amabandla kababa umpostoli ngoba angeke ube isikhuni esivutha sodwa. Ngiyakucela ke mbukeli wami, ungabulawa zinhlungu, asihlangane khona.